ngake ngakhuluma ngendaba yokuthi ngendaba yokuvakashelwa intombi bese iyahamba ekseni kade ivakashele wena umuntu wesilisa bese iyahamba ekseni iya ekhaya kubo, either iye ekhaya kubo or iye emsebenzini, kuya ngokuthi mayisuka kuwena iya kuphi. Ngakhuluma kakhulu ngosizi lwakho wena umuntu wesilisa ukuthi uma uvakashelwa intombi kanti mhlawumbe intombi izothi misiye ekhaya kubo bese iba nebhadi lokuthi dibane nebhadi endleleni ivele ishona, mhlawumbe ibanjwe izigebengu or ibulawe ngabantu or ibanjwe ngabantu beyidlwengule bese beyayibulala. Umuntu oqala oboshwayo, umuntu oqala nje oboshwayo kuba wena ndoda, nomndeni wakubo wentombi, nomndeni wakubo wentombi. Uma sekufika umbiko ukuthi intombazane yenu noma ingane yenu nansi lapha ya ishonile, itholakala ishonile, nongabe idutshulwe ngabe njani, ngabe ikwaziwe, uvela ukhale ngawe wena sokalayo, uvela uthi nje awu ingane yethu ihamba iya kusibanibani. Alikho-ke ibhadi elifana nalelo, ngoba uma ususoliwe noma uma usuboshiwe akuthatha amaphoyisa for questioning, and kwi-questioning kuzofanele uprove ngey'mpendulo zakho zokuqala nje ukuthi ngempela wena awuhlangani nokuthi nokufakwayo lento. Yes, bize kuwena kodwa awusahlangani nokufakwayo, ngoba lapho nje mawukwanikeza iy'mpendulo engaqondakali uzoyithola ususenkingeni. Into-ke yayisishaye isisha kakhulu uma usuvakashelwe intombi mhlawumbe bese uyishiya endlini, izosala ihambe yona, mhlawumbe uvuka ekuseni emsebenzini yena izosala ihambe. Ivamise ifike ngoLwesihlanu igqibele isonto lihle ndawonye bese kuthi ngoMsombuluko uvuka ekuseni emsebenzini yona izosala la endlini ihambe. Into esishayayo ukuthi uma sekufika umbiko wokuthi intombi yakhe isishonile uyakhungatheka, umqondo uyakhungatheka, uyalimala kulobo bumnyama bese kuvele kufika amaphoyisa asesola wena. So vele ayikho into ozoyikhuluma eqondile. So ngiyigcizelele kakhulu leyo ukuthi sengathi umuntu wesifazane mase ehamba ingakhona indlela ukuthi kube ne-transparency. Angazi kanjani, mhlawumbe ufonele nakubo noma esho ukuthi uzohamba, uyabo, angazi kanjani, kodwa nje kungabi into efihliwe, ngoba but-ke ngiya-understand ukuthi abanye bathandana befihlile. Ngake ngabhala olunye udaba nje lwensizwa yale Mtubatuba eyayikade ivakashelwe intombi yaseJozini. Yathi mase ihamba intombazane ekseni yabanjwa zigebengu zafuna ukwedlula nenhlanhla, zangayibulala, zangayidlwengula futhi zehluleka. So amaphoyisa ayisesha amaphoyisa kulensizwa ukuthi yazi kube le ntombi yakho idlwenguliwe yasiyabulawa, ubuzoboshwa wena. Ngathola ukuthi abantu bayayithanda le topic, and baqwashiseka futhi kakhulu ngenxa yokuthi babenganakile. Ngibe sengithintwa ngenye insizwa yaseMondlo, khona lolu daba lapha ku Facebook. Isihloko salo sithi usizo lwensizwa yaseMondlo eyathola incwadi enkantolo yokuthi kuyogujwa ingane yayo eyangcwatshwa yeshende. Lensizwa yaseMondlo yacishe kwasala kancane ukuthi iboshwe, igwetshwe futhi kabuhlungu. Ithi lensizwa yaseMondlo mayingichazela ngo-2009 ke yayami eGoli, shuthi yofaka ama-CV. Ngazi ukuthi ngo-2009 yayisisondelela ukuyoqala emsebenzini ngoba izoqala ngoJanuwari 2010.
ifundisa kwezinye izikole eziseGoli. Ithi-ke lensizwa uma ifika nje yayihlala eMidrand. Uthi mayifika esikoleni uyazi-ke emsebenzini mawufika usuke ungazi umuntu kodwa nje kuba zinsukwana ezimbili ezintathu bese bekwelcome ngaleyo ndlela bese kuba khona lo muntu nje ohlukayo kwabanye ogcina usuzwana naye wena ngaso leso sikhathi nje. Uthola ukuthi after 3 days seniyazwana nalowo muntu sekuyena umuntu nje somngane wakho emsebenzini noma mawufika kuseni sokhuluma naye kuqala. Uthi umfowakho Khumalo wathi efika nje ngeke ngisisho isikole kodwa not far from eMidrand. Uthi wathi mayifika umfowabo Mabaso emsebenzini kwakhona intombazane yakwaPhiri akajwayelana nayo. Nakhona bajwayelana ukuthi naye isuka la eKZN kodwa yayisuka eThekwini ke yona. Because mawuseGoli nje umuntu oseKZN umkha wakho. Uthi le ntombazane yamjwayela nje ngosuku lwesibili kade efike ngayizolo nje emsebenzini mabe introducer yayisimjwayela nje yasheshe yamjwayela. Uthi kulezo nsuku yona le ntombazane yakwaPhiri yabe simbuza ukuthi uhamba ngani uMabaso mayesuka la emsebenzini eya endlini eMidrand. Uthi uMabaso ayihamba ngamatekisi. Uthi bese vele imcela ithi hayi sizohamba siyokubeka ngihamba nomngane wami. Yona le ntombazane yayihlala kushuthi yayihamba ngemoto ayingenayo ngemoto nayo ngani noma kwasunyaka wesithathu noma wesibili yona iseGoli. Uthi umfowabo Mabaso yathi kwaku 2010 uthi yathi lentokazi yakwaPhiri ithi hayi mkhaya sizokuhambisa nananga umngane bese sokushiya endlini yakho bese siyahamba. Uthi hayi naye ke wayengakalazi iGoli wayengakazange nje wayiqala futhi nokusebenza ngoba wayeumuntu wayesanda kuqeda nje esikoleni. Uthi umfowabo Mabaso yamthatha lentokazi yakwaPhiri ihamba nomngane umuntu onemoto la umngane yona igibela kushuthi nje istaff sayo yona le ntombazane ilo miss lo onemoto. Lo miss onemoto waseSoweto kubo kodwa naye uqashile lapha eduze kwasemsebenzini. Uthi umfowabo Mabaso cishe ku2 weeks nje wokuqala wayethathwa yiwo lamantombazane lo miss lo wakwaPhiri nalo behambe beyombeka. Uma sebembekile endlini bese beyahamba bona njalo nje makuphuma isikole bemcinga hey asambeni sokubeka kodwa umuntu wayegijima phambili kulokuthi kubekwe uMabaso kwakuyile ntokazi yakwaPhiri. Uthi uKhumalo noMabaso vele into eyodwa lithi izwayo lokhu ngithi uKhumalo. Uthi uMabaso wathi uma wayibona le ntokazi yakwaPhiri lo miss lo ukuthi uyamthanda lo miss unothando nje wabona nje ngendlela akamnakekela ngayo ukuthi hayi lo this is beyond being colleagues ukhona into anayo lo miss. Uthi uKhumalo ayi bona labo miss bayazi endlini yami mina ngazi ukuthi bahlalaphi. Uthi uKhumalo after 2 weeks bese ngiyathola ukuthi kanti labo miss lezi ingane njengoba izingibeka la labo miss njengoba bengibeka lapha nje endlini bona bafike bebeke mina bese bejika bephindele emuva beze beyodlula ngasemsebenzini kushuthi sihlala nje direct opposite. uKhumalo mabesuka emsebenzini uhlala ngapha iMidrand ingapha labo miss mabesuka emsebenzini indle yabo ingapha. Uthi uKhumalo yena uthi uMabaso yena wayitshena ukuthi mabebeka yena labo miss bedlula ke bebendlini yakusuke kuseduze endlini yabo uma sebebeke yena. Uthi uKhumalo bese ngibona ngeke ufuna ngibatshene ukuthi abayeke ukungibeka ngoba phela
bayamosheka kupetrol manje. Uma njalo bona bezobeka mina nginayo ibudget yokuthi ngizogibela amatekisi ukuphela inyanga. Uma bona njalo mabebeka mina babuya futhi beze la bezodlula emsebenzi, kuyafana nokuthi ngiyabaqasha. Hayi uthi ukhumalo uthi uMabaso kuyagcine manje esebadoja yabo. Makuphuma isikole vele ashesha ugibela mayibona ukuthi bambonile ukuthi akaka, kodwa umuntu wayimi le ntombazane yakwaPhiri ngoba uthi yayimthengela ngisho lunch yabo khona lokho ukuthi umuntu mayifika emsebenzini wazi ukuthi akakaholi. So uthi yena wayetshena ukuthi nje mhlambe yenzela lokho yabona ngoba akakaholi usanda kufika uyaqala futhi. Nezinto eziningi nje wayigcina seyibuza kuyona lengane. Uthi ukhumalo ke wagcina uthi uMabaso wagcina seyidoja makuphuma isikole avela ahlale athi hayi uzophuza ukuhamba bahambe beyendlini bese sale gibela yena, noma makuphuma isikole ashesha agibele ahambe. Uthi ke kube isikhashana agcine seyishela le ntombazane yakwaPhiri ngoba wabona ukuthi iyamthanda, hayi avela amqoma ke. Uthi wayeseyitshela ukuthi hayi naye ke uthi uMabaso naye wayesayibhayizela nje semncane, wayeqala futhi nokusebenza nokuba nemali nje wayeqala. Uthi ke wagcina wayishela le ntombazane yamqoma, kodwa leyo ukuthi bemusendlini wayichitha wayitshena nale ntombazane ukuthi hayi le aseyijola naye yakwaPhiri, wayitshena ukuthi yasemlazi intombazane esuke eMlazi njengoba bizana ngomkhaya nje ingoba esuke eMlazi. Uthi wayeseyitshena ukuthi ningayi kuyongibeka mina ngizoyigibela, yathi ngizoyigibelela mina. Kusho yena uMabaso wathi hayi ngizoyigibelela ngoba ubuka ukuthi lo wakhe akanamoto futhi ungathi hayi understand indaba okuhamba ngemoto ukuthi upetrol udlekayo la. Hayi ke uthi uMabaso lento yenzeka ngabo January 2010 bese uthi uthe seyichithile indaba yemoto. Uthi kwase kuba le ntombazane manje ewumnikazi wemoto esilokhu imnakashela ukuthi hayi sizokuhambisa namhlanje yabo, yena engasayifuni ukuhanjiswa na le ntombazane yomnikazi wemoto bese kuba yiyo eshoyo ukuthi hayi siyakuhambisa. Kanti mayisayithola afterwards le ntombazane yakwaPhiri yayisinokukhipha 500 inikeze lo mnikazi wemoto, ithi nansi imali uthe uMabaso ngunike for petrol nje makwenze kumhambisa ngoba sike samhambisa nje. Uthi le ntombazane yemoto itshena ukuthi imali ikhishwe uye, kanti imali ikhishwe lo sisi wakwaPhiri unika le ntombazane yemoto. Inqobo nje ukuthi le ntombazane yemoto ufuna ukuthi njalo uMabaso ahanjiswe makuphuma isikole. Hayi ke agcine ke esewuchithile lo mkhuba uMabaso. Uthi ke kuhamba isikhashana ngawo 2011 uthi bekuthi mayexabene nale ntombazane yakwaPhiri athandana nayo, ebese le ntombazane yakwaPhiri ilanda le yemoto ukuthi bezoxoxa yabona ukuthi awungikhuzela usibani phela uyazi nawe uma umuntu wesilisa uthandana nentombi inokukhulumisa nabangani mhlambe kuba yibona abakukhuza mawusephutheni kanjalo nathi singamajida uma unentombi oxabene nayo uyakwazi ukutshena umjida ukuthi awungisofuthela usibani yazi sixabene nayo ngisephutheni kanje. So uthi ke le ntombazane yakwaPhiri iyo eyayilanda le ntombazane yemoto makukhona nje ungaboni ngasolinye. Uthi uMabaso yayikwazi ukukhuluma le ntombazane yemoto, lo miss lo omnikazi wemoto wayekwazi ukukhuluma, mayikhuluma nje nawe uthi wawuvela uzwe ukuthi hayi lo muntu okhuluma la umfazi lo okhuluma la wayengemhlene, wayeyinhle yakwaPhiri. Uthi lo omnikazi wemoto wayengemuhle kodwa wayekwazi ukukhuluma, mayikhuluma nje nawe ikhulume kahle enesizotha kusho nomoya ophansi. Ngenye into uPhiri owathi uMabaso wathi lento ukuthi inomoya ophandle lomnikazi wemoto, le ntombazane yakwaPhiri wabona ukuthi okusho ukuthi ithatha iadvantage yalokho njengoba wayengasafuni nje bemhambisa. Uthi uMabaso
kwathi uma le ntombazane leyo umnikazi wemoto ikhuluma naye njalo uma bexabene nalo, wagcina kwakheka leyo nto kuye nayo leyo umnikazi wemoto, bavele bajola. Bajola leya kwaPhiri wayesehlala naye endlini uMabaso, kusho ukuthi ngawo 2011 njengoba ethi nje naye wayesabhayizisa ukuthi uyafika eGoli, uyaqala ukusebenza, uyaqala nokuba nemali. Wanele wathandana le ntombazane yakwaPhiri, yayisihlala endlini yakhe isikhathi esiningi, bagcina sebehlala nje bonke eMidrand. Bagcina nje sebehlala eMidrand, sebehlala endlini nalentokazi. So uma bexabana, le ntombazane yakwaPhiri yayivele ibize lo umnikazi wemoto bezokhuluma udaba lwabo lokuxabana. So uthi uKhumalo-ke wagcina kwakheka leyo nto nale ntombazane le yemoto, bagcina sebejola. Uthi uKhumalo mabejola waye ukubonana kwabo kwakuba ukuthi le ntombazane yaseSoweto ngama-weekend isikhathi esiningi yayijwayele ukusuka emqashweni noma yayiphuma esikoleni labafundisa khona ihlabi yeSoweto kubo wayo ngama-weekend nje njalo. Uthi kuMabaso mayezobonana, eqala ukubonana nale, kusho ukuthi kuba nobusuku nale ntokazi yemoto, ngenxa yokuthi wayesehlala nale yakwaPhiri ewumngani nale wemoto, kusho ukuthi abangani laba usejola nabo bobabili. Kodwa le yakwaPhiri eyayivele imthandile kusukela ekuqaleni efika esikoleni ezofundisa, wayesehlala naye endlini. Uthi bese eqala nqa umithana nale umnikazi wemoto, uthi yathi le ntombazane umnikazi wemoto, no, wena ngoba siyahola ngelanga lokuthi thana uye ekhaya, mina vele mangiholile ngijwayele ukuya ekhaya, bese siyobhuka eJozi silale khona. Nangempela ke bese bebethi mabezobonana, uMabaso uthi bese ethi kule intombazane yakwaPhiri eyahlala naye endlini, ngizoyikhangela ngelokuthi abe umuntu ogibelayo aye edolobheni eGoli, uzofika ebamba imoto eziye eMondlo eziye eVryhead, kanti uyobhuka nale ntombazane yemoto, lo misi lo wemoto, befike bebhuke khona befike bebhuke edolobheni, bebhuke 2 days bese beyabuya, babebonana kanjalo. So ke wagcina sejola nabo ke bobabili ke uMabaso. Uthi kodwa yabona le yakwaPhiri ngoba akuhlali ngabonakali. Uthi yayisinokumbuza nje ngisho esikoleni ukuthi ithi njalo uMabaso ngisakutholi kahle nomngane ukuthi seni kanjani. Uthi uMabaso ngivele ngithi hawu sesikanjani ngani manje? Ithi hayi cha ngisanitholi kahle. Uthi bese ethi awu khona ukuthiwa usasitholi kahle yini ngabe siyayenza ngoba phela ngihlala nawe la endlini yabo, ayigoqe nje. Kodwa isole ukuthi uMabaso ngathi seyajola nale ntombazane yemoto. Angithi phela futhi manje le ntombazane yakwaPhiri isithandana noMabaso, bakuphuma isikole ayisahambi nale ntombazane yemoto, isihamba noMabaso beye eMidrand, ayisayi le ayihlala khona. Kushuthi ke wahamba isikhathi ke lento lo sisi wemoto wayithandana nesosha, amasosha indoda yakhe ngathi yayibuye ihambe njengoba abuye ehambe nje amasosha. So isikhathi esiningi yayingabonani nesosha layo. Uthi umfoka Mabaso kwathi ngelinye ilanga bese bebhukhile futhi ehotel eGoli, kusanda kuqala u2011, bebhukhile, kanti kuzofika kuhlala isisu kule ntombazane le yemoto, kuzovela kuhlala isisu ikhulele, kodwa bengalokhuzi bengazi, kodwa ba discover late afterwards ukuthi isisu sahlala ngesikhathi bebhukhile ehotel eGoli. Bese kuthi ngokuhamba kwesikhathi ngawo 2011 2011
kushuthi mabebonana uMabaso nalentokazi bebonana ingazi leyo eyakwaPhiri kodwa isola ihlalisha kancancane lokhishi ithi hayi angisakutholi kahle wena Mabaso nomngani wami angisakutholi aphika uMabaso nanokubunganeke emva kwesikhathi ebesiyathola ukuthi ikhulelwe lentombazane leyemoto ebese isisu ngenxa ukuthi ithandana nesosha kushuthi isosha yabuya libona kodwa umuntu wesifazane uyamazi noma engakhulelwa ngasiphi isikhathi usukazi ukuthi umuntu ongikhulelisile ubani not unless kezolala nabantu ababili ngesikhathi mhlambe esondelene kakhulu kodwa uyazi nje mayikhulelwe ukuthi utholani into ukhulelwe lenga makuthiwa 3 months lengane kushuthi mangi 3 months pregnant ngeke kube usibanibani kuzoba usibanibani ngoba ngathi yabo bayazi uthi kuMabaso kuhamba isikhathi atete lo wesifazane sebekuxoxile seshilo naye ukuthi hey njalo Mabaso ngikhulelwe and futhi ngiyasola ukuthi lesi size safuthi hayi nokuthi ngiyasola esakho lesisi ngoba ngithe mangibala ngathola ukuthi bengingakadibane nomyeni wami yabona so kodwa ngenxa ukuthi lentombazane ihlala ithandana nesosha ingane wathiwe yesosha yathi na 3 months leyo ngane 3 months izelwe yashona uthi uMabaso akazi ukuthi namanje akazi ukuthi yabulawa yini ingane ne-postmortem kadokotela akaze ayibone shuthi yathi mayishona nje ingane yavele yancwatshwa kubuye esosha futhi kodwa azi lo wesifazane ukuthi ingane yakhe uMabaso yancwatshwa kubuye esosha kodwa ingekho indlela yokuthi ingekho indlela yokuthi uMabaso ethi hey ingane yami leyo ningachawa ingekho indlela ngoba okwabo kwakuwumjolo kodwa nje babazi bobabili yena nalentombazane yemoto ukuthi lengane nje obincwatshe kubuye esosha nje yakhe ekaMabaso akuyona esosha so ke kuthema kuvela indaba yokuthi kuthema ithola lo ntombazane yakwaPhiri angisazi noma yabamba efonini noma uthi yabamba efonini uMabaso kodwa uthi yavele yamtshela ukuthi Mabaso wena usujolo njoba ngangikade ngihlale ngikusola ukuthi ujola nomngani wami lo wemoto sengitholile nanokuthi wena uze wammithisa umngani lengane nje kade incwaba akuyona kamyeni wakhe akuyona esosha yakho ayi baxabana ke uMabaso nalentokazi yakwaPhiri uthi uMabaso kwathi ngelinye ilanga kulezo nsuku nje bexabene yavele yaduba yavele avuka ekseni lentombazane yakwaPhiri yathatha isikhwama sayo yayishiya nje ezinye yathatha isikhwama sayo yahamba yangasho futhi uthi yaphi ayi uthi uMabaso wahlala nje yangabuya ntambama yangabuya ngakusasa yangabuya phambi kwakusasa ayizi futhi esikoleni emsebenzini ayizi ayikwazi waphela iviki hayi akazi manje uzoyicinga phi yena mayithi ufonela lo ngikhuluma njalo indaba yokuhamba kwentombi kade kuvakashele ihambe nje bese ifika ithola inkinga phambili ukuthi umsolo wokuqala kuba wena so uMabaso uthi cishe kwaphela iviki noma amabili ingasezi ngisho esikoleni lentombazane le athandana nale yakwaPhiri le kuyiyona yamthanda kuqala esikoleni uthi kwathi makuphela iviki noma amaviki amabili kwafika amaphoyisa esesikoleni efundisa kwafika nje amaphoyisa ezothatha uMabaso afika mthatha uMabaso uthi uMabaso mayithi uyabuza ukuthi yini kwezinjani athi hayi amthatha mayelana necala lokushona kwalentombazane yakwaPhiri amaphoyisa ke mayeza kuwena asuke seyitholile information that basic information ukuthi
le ntombazane ihlala nosibani ubani indoda yayo iduke isukaphi njengoba itholakala isishonile nje. Hayi uthi uMabaso ashaqeke kathathwe ahambe namaphoyisa. Uthi mayifika phambili le police station amaphoyisa vele afika embopha. Kuthiwa sibophela icala lokubulala usolwa ngokubulala le ntokazi yakwaPhiri. Hayi uthi kuMabaso aboshwe kanjalo. Le ntombazane Yesu wayihlala naye endlini yavele yaphuma ingamtshenile ukuthi yaphi. Manje mayithi yawachazela amaphoyisa ukuthi lo muntu lo bengihlala naye ngesikhathi ehamba akaze angitshene nanokuthi yaphi. Kwathiwa that is not possible. Ayikwazi intombi ukuthi uhlala naye endlini ebese ivele ihamba nje ngakutsheni ukuthi yaphi. Amanga lawo. Ngeke futhi kuze kwenzeke ukusha amaphoyisa. Wachaza ke uPhiri ukuthi uMabaso ukuthi le ntombazane yakwaPhiri yahamba sixabene sibanga u1 2 no 3. Kwamphoqa ukuthi athole ummeli uPhiri uMabaso ngaleli cala lokubulala ayisebhekene nalo. Uthi ummeli wakhe ke angithi mawusuboshiwe nje, people must know this, uma usuboshiwe iyodwa into ekukhululayo, noma ngabe icala ulenzile noma ngabe kuthiwa ulenzanga, into ekukhulula enkantolo is to prove beyond reasonable doubt ukuthi wena awuyenzanga lento ekuthiwa uyenzile. Ngoba once wafaila ukwenza njalo, the state will prove beyond reasonable doubt ukuthi uyenzile lento bese uyagwetshwa. That's the only thing. Kwenzeka lokho nje enkantolo. Laba abantu abasuke bethithi icela enkantolo ngihlale ngisho ukuthi bonke basuke bengekho. Shushisi ummeli imantshi ngabe ijudge Tolika nama clerk of the court. Bonke laba bantu basuke bengekho esigamekweni. Basuke bengazi ukuthi kwenzakaleni. Yonke into eyenzeka bayithola la enkantolo. So once you fail to prove ukuthi ngempela icala ulazi uzoboshwa. So uMabaso uthi wabe sethola ummeli. Bamthathela ummeli wafike wamchazela nje isitori sonke. So into ke manje kufanele iprove uMabaso enkantolo ukuthi ngempela le ntombazane yakwaPhiri yahamba ngoba bexabene kuyena. Walichaza udaba ukuthi cha walichaza ummeli udaba ukuthi cha le ntombazane yakwaPhiri yahamba yasuka endlini kaMabaso yahamba yangasho ukuthi yaphi. Ihanjiswa ukuthi uMabaso ubesemithise umngani wayo. Ihanjiswa ukuthi uMabaso ubesemithise umngani wayo. So yahamba ke yangamtshena yayicasulwe yilokho. Kubuzakala ukuthi imuphi lo mngani wayo kuchaze ukuthi ayimuphi. Iphi ingane ayimithise yona. Ishonile, iyashona leyo ngane sina 3 months. Ishona isina 3 months. Futhi kwangeyona phela into yayenzeke kudala. So ke uMabaso uthi inkantolo uthi ummeli wakhe wayesembuzisisa eceleni ukuthi are you sure ukuthi njoba uthi lengane kwangeyakho, njoba la inkantolo sithi le ntombazane yakwaPhiri yahamba kuwena ngenxa ukuthi wena ubusumithisa umngani wayo, are you sure ukuthi lengane ukuthi umngani wamithisa? Uthi uMabaso ngamithisa umngani wayo. Iphi ingane? Yashona, shone nje na 3 months. Yancatshwa kuphi? Yancatshwa kube wendoda yawo leyo ntombazana. Uthi wathi ummeli ngeke ikhole inkantolo leyo nto. Not unless ngizofika esigabeni la khona engizocika ummeli, la khona engizocela inkantolo ukuthi kumbiwe isidumbu sengane kuhlolwe iDNA yakho neyengane ukuthi iyamesha yini. Uma imesha iDNA yakho neyengane ilapho sekuzobonakala khona ukuthi ngempela wamithisa umngani wale ntombazane yakwaPhiri. Uma usummithisile shuthi yayingahamba impela le ntombazane. Sahamba yabizwa le ntombazane nemoto yazoba ufakazi enkantolo. Yawudela umendo wayo, yayingashadileke vele kodwa yawudela i-relationship yayo nesosha yazofakaza enkantolo ukuthi impela uMabaso njengoba esho nje ngajola naye mina bengizwana noPhiri. Shuthi inkantolo yabona sengathi into ekhandwayo le
yayisikhipha iorder inkantolo ukuthi aku-exhume ingane, akuyogujwa isidumbu sengane, kuthathwa i-DNA, kuhlolwa i-DNA kaMabaso nengane, bese kutholakala ukuthi ngempela ingane ekabani. Uma ingane ingeyona kaMabaso, kusho ukuthi uMabaso uqamba amanga ukuthi le ntombazane yakwaPhiri ishonile, yahamba endlini yakhe ngoba ihanjiswa ukuthi uMabaso wayesemithisa umngane. Yahanjwa yogujwa ingane, kwenziwa i-DNA, yatholakala i-DNA yathi positive, yasho ukuthi i-DNA ukuthi ingane eyakho uMabaso. Kwase kubonakala enkantolo ukuthi ngempela le ntombazane yakwaPhiri yahamba ingashilo kuMabaso ukuthi yaphi, yahamba iphethwe intukuthelo. Waphuma kanjalo uMabaso enkantolo. Futhi kube kuthiwa akamtholanga ummeli wayihlakaniphile, ngabe wagwetshwa uMabaso, egwetshelwa ukuthi intombazane le yahamba wayizogwetshwa ukuthi le ntombazane uyo wayihambisayo waseyibulala ngaphambili, or else wayibulala endlini wayesehamba oyitshinga. Wagcina icala eliwinileke. Wathi mayeliwina wavela washiya kwaseGoli lapho, waresign emsebenzini, wabuya weza la eKZN. Wayeseqala ukubuka izinto, wayeseqala ukuyibuka ngelinyiso. Uthi ke mase sikhuluma nje, sesidlule kulolu daba, sesikhuluma ngendaba ye-DNA nezingane, ukuthi yazi ukube kuya ngaye usho uMabaso ukuthi ukube kuya ngaye ngabe sekusemthethweni ukuthi ingane imizalo esibhedlela kwenziwa i-DNA fast, kube semthethweni nje, ngabikho umuntu ozophatheka kabi ukuthi hayi awungithembi yini, kube nje umthetho kahulumeni ukuthi ingane mayitetwa manje before iphume esibhedlela kwenziwa i-DNA noyise, before nje iphume esibhedlela kwenziwa i-DNA noyise. Ngimsupportile kulokho. Nami ngomunye who hold that position. I mean, I hold that view ukuthi I think it's high time manje ukuthi abantu besifazane noma abantu besifazane mabeteta kwenziwa i-DNA kube umthetho nje kahulumeni, ukuthi ngoba nami nje sitting here ngixoxa ngiyafisa ukwenza i-DNA nezingane zami ngenxa yeindaba nezigameko nje esengiyithole kubantu nokuqaphela. Ngiyafisa ukwenza i-DNA nezingane zami ngoba ngempela sihlezi nezingane okungezona ezethu. Futhi mawuzothi uyayibuka lento ayifiki, akuyona yamanje, indala nakudala. Zikhona izingane ekhane kuvela manje ukuthi njalo usibanibani umama wakhe wafika waqoma la ekhaya esevele semkhulelwe, umama wakhe wabaleka la ekhaya ezobaleka. Ukubaleka ke uqoma emakhaya, ukubaleka uqoma kwentombi engeyona intombi to, it's either iqhikiza noma inkehli. Mawuzoqoma usunengane, but angicabanga akusenziwa manje. Uzoqoma unengane, uzoqoma enye insizwa yoqoma kwenye indawo, ukuyobaleka, lokuthiwa ukubaleka, ukuyokhwehlela. So nakudala uyathola ukuthi kwakwenzeka intombi ihambe yobaleka, futhi ke kudala kwakuthwalwana, intombi yake ithwalwe nje iyitshitshi, ithwalwe indoda ihambe nayo ihlalisa iviki lonke kubo, mayibuya intombi ihambe yoqoma kwenye indawo, kanti sibuya nesisu sangapha la kade ithwalwe khona. So namanje le nto iyenzeka, umuntu wesifazane ajole, noma mina ngijole nomuntu wesifazane onendoda yakhe, ngimithise vele nje bese ekhulelwe, ngisho ngabe kuthi uyazi ukuthi ukhuleliswe yimini, kodwa isizwe sikhombe endodeni, especially in these days la khona sekusebenza imali kuma relationship, ama relationships aseqiniswa ukuba khona kwemali. Abantu besifazane sebeyakwazi ukuthi athi azikahle ingane ukuthi eyami, wayithi uyithole nami, avela ayikhombe lapho kunemali khona, ngenxa ukuthi la kimi imali ayikho, ayikhombe la kunemali khona. Izikhulu ingane afe nayo leyo nto umuntu wesifazane ukuthi ingane yalapha, mhlambe ngenhlanhla
mhlawumbe ngenhlanhla la kunemali khona umndeni wakhona bampofu ingane zakhona, mhlawumbe nengane ivele izalwe bempofu, hawu ke sekuthiwe yakhona ngempela kanti ingane akuyona. So I think it's high time ukuthi uhulumeni ashaya umthetho ukuthi umuntu wesifazane mayiteta kube semthethweni ukuthi kwenziwe i-DNA. Abanye bazongivumela kulento engiyishoyo. Bona udaba engike ngalibona angazi ngilibone kuliphi i-Facebook page, one of the biggest Facebook page la ku Facebook, la khona umuntu wesilisa othole ukuthi ngiyibone leyo nto ipostwe ibisherwe usisi Jacinta Ngobese page lakhe. I think it is the former player wase Cameroon besehlale nengane for 16 years, beshadile nomkakhe, only to find out ukuthi ingane yalomdlali wase Cameroon akuyona yakhe, kodwa ex kushuthi eyalendoda eyaqala yaqonywa yilo wesifazane before athandana nalomdlali. 16 years be happy, umdlali webhola ekhulisela ingane ku right, but mabenza i-DNA kwethola boom ingane akuyona yakhe. So how many fathers, how many kids abakhulisa ngobaba ongesiba babo? Abanye ka I understand, abanye abantu besifazane nabesilisa abazi nje totally, ayikho into esolisayo, umuntu ukhulisa izingane zakhe nje kahle, ayikho into esolisayo. Kodwa owesifazane naye noma engazi, kodwa uyazi ukuthi ngesikhathi ngithandana nobani ngake ngajola nobani ngalala futhi naye, yabo, kanti mhlawumbe ingane yahlala ngapha. So indaba ezifana nalezi yizo lezi sezingifundisa ukuthi ngiphumele nami obala ukuthi sekuyisikhathi sokuthi umuntu wesifazane emeteta kungabi yihlazo ukuthi kwenziwe i-DNA, akube umthetho. Cabanga ukuthi kuningi esingakulungisa ngalokho. Thank you.